Sisafikile izolo sisekubhuti amazwi ayisikhombisa. Amen. La elokuqala lithi thethelela. Uhamba nani wena mawusuka? Uyofika uthethelele ekhaya na? Uyofika usuke ungakhulumisi umakhelwane kuyobanjalo futhi. Amen. Kumele lento esizwile izolo isakhe ngaphakathi. Ithi masifika masibuyele emuva sibuyele sishintshile. Amen. Ungabi lo muntu ofike uwuye izolo kepha ushintshe kukhombisa ukuthi uyaphi. Sengathi inkosi ngasipha amandla ukuthi amazwi asikhombisa angene enhliziyweni zethu. Kungabi ukuthi i-station nje yandlulile. Kukhulume ngokuthi ngomile, womeleni wena.